ngeya indlela angiwanaki uJesu wami uzopholisa amanxeba nokubameva ngiwanyathela lapho ngihamba ngeyakhilela angiwanaki uJesu wami uzopholisa amanxeba. Amen bazalwane. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Bazalwane senginamahloni kade nganigcina eDeep Kloof. Kwaseke kuvela indlela eningi keke engikhomba ngale ko Port Elizabeth. Ngangakhona noma sengi-off kulisonto eliphelile kwabezwa ukuthi angibe semsebenzini. Ngitholeleli ke ngabe sengiyafohla ngathi angikwazi ukungezi noma ngabe liyanetha kanjani kodwa angikwazi ukungezi ngizodumisa inkosi. Nokuthi ke bazalwane bese nginikhumbule nje akukho okuningi engizanakho benginikhumbule nje ngabanye nonke nje nginikhumbule. Uyazi ngesikhathi siya eDeep Kloof siphuma khona sisazoya ngoLesine emsebenzini kukhona labantu esibabiza ngamaphara ngiyaxolisa ukusho njalo labo bantu ke lo muntu ke so lo bhuti lo kwakumele ngimkhaphe mina ngimuse kwi-x-ray. So ngikhumbula ukuthi ngoba uyagula unjena awuthi ngimvulele umkhuleko uMay 18 ngamvulela. Wayengajabuli kanje umfana edansa kwi-wheelchair edansa. Mase sibuya ke sesibuyile futhi khona wangicela ukuthi ucela ngishiye le phone yami. Hayi nangempela ngamshiyela yona ifoni yami ngaqhubeka mina ke ngiyakwenza okwami. Mase ngishayisa sengilanda ifoni yami ngayintshontsha ngoba uselele. Sazalana ke ngoLesihlanu. Mangifika ngomsombuluko umfana kasekho sethathwe inkosi. Ngathi mina hayibo kusho ukuthi liqinisile lelizwe elithi abokuqala bayoba bokugcina abokugcina babe wabokuqala. Angihesitate ukuthi uNkulunkulu wami enzele umusa ngokucabanga kwami angazi kodwa ngendlela engambona ispirit sakhe siyithokozela inkonzo ngathi mina shona emva kwakhe njalo umfundisi usho emva kwakhe wayilokho esho ke naye emva kwakhe esho emva kwakhe umfana mangifika ngomsombuluko inhliziyo yami yadabuka mase kuthiwa uhambile. Hayi ke bazalwane umsebenzi wethu kodwa ke angisho ukuthi sibanikeze ivangeli bese sibabona ukuthi ithemba likho ngoba umuntu odlele yanto inyawo ubuye umbuke ubone ithemba lingasekho ungaboni ukuthi mhlambe ikhonto angayizwe endlebeni kodwa uma ezwa umnikeze ayithande nami ngajabula mangibona edansa kwi-wheelchair ngathi hayibo na mthembu uzophika ke lo mfana kusho ukuthi uzophika angizange ngikholwe makuthiwa usesishile emhlabeni. So ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ke nasekhaya bazalwane akukho okubi ngifike kukahle konke yonke into nje nemvula ayonanga ngendlela ebengisaba ngayo ukuthi cishe kwenzeka izimanga kodwa uNkulunkulu ngiyabona ukuthi bebekile izandla phezulu komuzi wami ngoba bengithandaza ngithi inkosi uzongisiza ngoba angazi ukuthi uma ngingafika kudibhikile lapha yana ngiyokwenza njani. Ngiyambonga uNkulunkulu ngoba uthembeke njalo ngithi namanje kusena uJesu Kristu uyinkosi. Amen.